Hawu yebo Nkosi yami, nginembuzo-ke mina. Engifuna ukwazi ukuthi wena uhle abantu babephila kanje kudala. Uyazi ukuthi kunesikhathi esingakanani labantu bebephila lapha? Bo baba, iminyaka ingango-200,000 years abantu bephila kanje eminyakeni lezo sikhathi. Awusho wemfana, wazi kanjani ukuthi ngaleso sikhathi abantu babephila kanje? Ngoba wena uzalwe izolo nje futhi simdala kabi kunawe, wena uyithathaphi yonke lento? Bo baba, impela ngangingekho ngezikhathi zabo labantu, kodwa nami leli information, ulwazi lolu ngilithathe khona la ngisebenza khona. Into ekuthiwa angiyitsheli abantu lolu lwazi nje nami ngilitholile. Hhayi wena ikungidlala nawe kanti uyitshela into ongayazi. Hawu, kodwa mfana, bekumele uchaze nawe ukuthi uzwa kuthiwa noma bathe ithi. Wena usho sengathi uwena oshoyo nowena owabona. Awusho-ke wemfo. Labantu bashoyo badaleka kanjani ngempela baze baba abantu nje? Baqala bobaba emanzini olwandle, kodwa-ke baqala bayizinto ezithize njengeziqonde ngamagama esiZulu. Baphinde-ke emva kwalokho batshintsha baba o-jellyfish. Emva ko-jellyfish baba izilwane zamanzi njengama-frog thizeni, imikhomba thizeni emincane, kodwa-ke engikhohlwa igama layo. Uma kusuka lapho baphumela ngaphandle baba izilwane ezinemilenze emine. Kwahamba iminyaka eminingi ngempela lokhu kuguquka baze baba uhlobo lwezimfene. Emva kwehlobo lwezimfene nakhona zaguquka kancane lezi mfene zaze zaba abantu. Kwahamba kwaze kwafika. Hawu, uyaqala-ke inkathazo madoda. Uyabona-ke le nto yisho imbudane-ke. Mina ngikhule ngazi ukuthi umuntu wabunjwa phela, ebunjwa nguSimakade. Wabe-ke sephefumulela kuye-ke umoya, savuka-ke saba abantu. Kudala-ke lokhu kwenzeka emaphakadeni. Le mfene nabojeli labo okhuluma ngabo mina angibazi ngempela. Bobaba, ngiyacela ukuthi Nkosi yami sivele siphumeni kulo mgede siyobona ezinye izinto lana-ke e-museum. Ngiyanicela bakithi singaze siye kude. Ngiyacela ngoba nami angazi ngizophendula ngithini-ke manje.